kwami akuthandeke kwaba ingcwele bonke benkosi abangaphakathi kwalendlu. Amen. Amen. Ngenkulu intokoma ukuhlonipha ngiyakhuleka kubaba wethu umvangeli eselele ngomqolo. Ngiphinde futhi ngikhuleke nasemndenini wakangidi nabagcotshwa namabandla onke ihlobo nabangani ngokukhulu ukuthobeka kini. Amen. Amen. Ngixolise ke abantu benkosi sengikhulekile la kubaphathi bohlelo ngiku-item ebilapha ngasekugcineni ukukhulumela abefundisi basebhodwe lapha esilungwini. Ngixolise ke nokukhuluma ngimile abantu benkosi ngiphoqelele itafula abantu abaningeke bangibone kodwa ngithi ke abantu benkosi angidlulise lamazwi okuthi ndeni wakamngidi anilahlekelwe nodwa. noNkulunkulu uqobe esimkhonza unyazi lwezulu kade ekhuluma indaba yobuhlungu ngendaba kaMvangeli uNgidi. Ayibonge inkosi. uNgidi ke kubikiwe uNkulunkulu uShembe wakhipha isibusiso kodwa benkosi izwi likaShembe likwazi ukudabula idwala nenhlabathi. Uma likhona izulu alikho elinye lingaba khona ngeke lingene uNgidi ngoba uNgidi ngezandla zakhe ulakhile izulu. Ayibonge inkosi. Lo babucwebecwebe nje nibona laphana bebugandaywa inamba bagcotshwa bonke balapha eKhenani liholwa yithimba ubaba umfundisi obubaba wethu uHosiyana. Kodwa lensizwe ibisebenza izilale phansi kunyakaze uzulu wonke kunyakaza amamponde imemeza lensizwe umfoka Ngidi. Bantwana benkosi angifisa ukuba ngimde kodwa ngifisa ukusho ukuthi isihlahla masimile udlule lekusona ungasinaki. Sithi ngamhlasi ngalala kuyila kubonakala ukuthi akwalihlahla kade siside kangaka. Ngifisa ukunibonga bobaba befundisi. Kubonakala emhlabeni wonke i-memorial service kade isotho ngathi yenziwa yini ngokuyikhandla bangcwele benkosi ongathi uShembe nezinsizwa ekeza ubasa uMgidi. Bantwana benkosi uNkulunkulu azani ukhumbula nibusise. Amen. Sakho mfowethu uNgidi besizala nawe. Ayikho into ebengiyenza uNgidi engayazi ngoba uNgidi ngiqala uhlala naye ehostela kaMashu. Yawuthisha wami lensizwa isixoxesha ngako konke. uNgidi benukuxabanela nibange nje indaba yeqiniso. Ancamethi ningezwani futhi beningaze nishayane ngoba efisa yonke into ibe mhlophe mayenziwa. Ibonge inkosi. uNgidi ngesifiso sakhe ngiyayiceba lento abantu benkosi. uNgidi umthandazo wakhe omkhulu befuna ukubumba lento ekuthiwa isilungu sibe into eyodwa. Ngiyafisa nakubagcotshwa bakulelizwe engathi uNkulunkulu lento ekade ifisa uNgidi ibumbeke bantwana benkosi. Ngoba uNgidi bangcwele beyikhandla lo yamzi njengoba niwubona nje ibiyikhandla lensizwe memeza wonke umhlaba. Lensizwa ubungayijabulisa ngayo yonke into ebiyijabulisa uNgidi bekuyisigubhu nembuku. Amen. Uyabona nje ubona nje umsinisi wakhe nangu baba umalume uMnguni njengoba benyakaza ngiyazi ukuthi bejabula ngoba iyona into ebeyithanda abantwana benkosi. Manje bangcwele ngifisa ukuthi egameni lethu lapha eBhotwe usebenzile uNgidi wayibumba le ndawo wayakha wenza izinto ezinkulu. Mina nje lapha kithi uyena owafika ngishezweni la kithi wafika bumba zonke izinto. Wesethi madondo ngifuna sikhuzi saka. Bengithi mase sifikile ngithi kukithi la. Emese ebuza umbuzo ukuthi uzothi kikini nje wenzeni? Nikhona abantu benkosi. Ngifisa ukuthi mndeni wonke walapha ekhaya nilahlekelwe into kulahlekele ibandla lonke lahlekelwe abagcotshwa kulahlekele bonke abantu ngoNgidi ngoba uNgidi beyiqhawe ebeyinsike beyidwala. Ngifisa kodwa ukuthi Ngidi ungalali uvuke ngomoya wakho ungene kithi usebenze. Kakhulu bantwana benkosi ngikhulekisa abantwana bakaNgidi nalengane esele namhlanje encane kangaka. Engicela uShembe omhlunyazi lezulu mawube kuya ngokwami ngizothi ngolwesine lolesonto elizayo. Bekufanele lwesine lezweni lakithi ngizocela nangimashisa ngwakhokheli. Lungabi bikho lwesine kwendawo elibuye lwesine kuyoduduzwa lengane esele yodwa bantwana benkosi. Niyeza nibakhokheli. Bengifisa isilungu sonke bangcwele ulwesine nje ungabi bikho. Ke sibuye sizohlala nalengane ngoba lengane idinga abantu benkosi ukuthi kube yithini esibeke esifubeni ifudumale izwe ukuthi kade ihlezi nomuntu ekade ngumhola. Ayibonge inkosi. Ngibonga ke ukuhlonishwa ngethuba abantu benkosi kodwa ngathi uNkulunkulu anganikhumbula anembatha aniqinisa nesule inyembezi. Kodwa siyacela kubhombela nelanga nyakazi nothingo nonyazi inkosi yamakhosi izulu ladalela amaNazaretha kungabe leli izulu bengeke libe khona mangabe uNgidi bengazongena. Inkosi busele kuzwile. Amen.